Ngiphephelele ebandleni ekuseni kabi. Ngibonga uNkulunkulu ekuseni bangcwele. Ngempela ngifunde okuningi since umfundisi afikile. Mina bengithi ukukhuluma ngezilimi bengihlala ngibona kakhulu babushabalala kakhulu ngithi mara why mina ngingafananga ukukhuluma ngezilimi ngithandaza ukuthi nkosi ngicela ukuthi nami ngikhulume ngezilimi kodwa umhlolo wenzakele bazalwane ngibonga unkulunkulu ukuthi babukayafile ah moya ngcwele ngawona sengikhuluma nami ngezilimi oh mighty jesus ngiyambonga unkulunkulu bangcwele nalokhu umfundisi aqeda kukusho khona manje umfundisi kusuka namhlanje angilala kusho ukuthi umzimba bowulele mara umoya.